Kuya kwishumi nanhlanu, akwesikhonze. Genesis chapter 2 verse 10 kuya 15. E-Edeni kwavela umfula owamanzisa insimu, wahlukana khona waba izimbaxa ezine. Eyokuqala inegama lokuthi iPhishoni, yiyo ezungeza izwe lonke laseHavila lapho kukhona igolide. Lihle igolide lalelo zwe. Kukhona nenhlaka yebedola netshe leshohamu khona lapho. Igama leyesibili lingu Gihoni, yiyo ezungeza lonke izwe laseKhushe. Igama lesithathu linguHidekeli, yiyo egobhoza ngasempumalanga kwase-Asiriya. Eyesine ingu-Efrathe. UJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime ayigcine. Yizwi lenkosi leli, bandla lonke lizothi amen. Baba liphilile, siyabonga ngalo, suthisa umphefumulo wethu, alijwayeleki. Konke sikuletha kuwe ngoKristu inkosi yethu. Amen. Anikabhoreki? Ake ngibone izandla ababhorekile ke. Sorry. Nibhorekile vele. La kuGenesis ila kuqala khona izinto. Ngiyacabanga siyakwazi lokho. Kulezi nsuku ezindlulile bekade ngikwenye i-university yodokotela, besibize nabanye abafundisi nje, bathi ke sizochaza iBhayibheli alikhuluma iqiniso, ngamanye amagama linamanga, ukuthi umhlaba uno 6000 years, ngoba kunezinto ezitholwe osolwazi la abaningi nabanye ekudala zikhona emhlabeni more than 6000 years. Bese bathi ke anisho ke bafundisi, ngasuke ngaxakwa yilabo zakwethu, umbuzo olula kangaka, babhala into engekho, ubona ukuthi indoda iyabhala kodwa angiyiboni lento ayibhalayo. Oh, ngavele ngathi akosho ke wena ophethe uhlelo, yiliphi le verse elithi umhlaba uno 6000 years? IBhayibheli chapter 1 verse 1, ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Sondela. Umhlaba awunawo 6000 years. Umhlaba mdala kunathi. More than weminyaka engaphezu kwa 6. Uverse 1 no verse 2 nje. Kuna thousands zeminyaka. Uverse 1 no verse 2 kuhlukana nje kwakhe. So alikho ivesi nje lithi umhlaba. Ungakhohlwa, sondela ke sithathe na imfihlakalo. Umhlaba mdala kunathi sisenyameni. Kodwa thina sibadala kunomhlaba sisemoyeni. Ngoba umuntu wadalwa wahlukana kabili. Kwelikamoya sadalwa thina senziwa amakhosi. Siyinto ezimbili ezinamandla. Kwelikamoya singamakhosi. Uma sikhishwa sifakwa kulolu daka senziwa abapriest. Siyizinto ezimbili ezidida uSathane, singamakhosi. Ingakho sikhuluma izinto zingekho zibe khona. Siphinde sibe ngabapriest. Kwelikamoya sibadala kunomhlaba. Sadalwa umhlaba ungakabi bikho. Safakwa kuNkulunkulu thina. Uma sithanda singazibiza thina ukuthi singabadali. Ngoba uNkulunkulu wathi edala amazulu, edala umhlaba, elungiselela thina insindiso.